wenza iPanama Ushaya iPaneka. Oh, iPaneka. Yabo. Mchidi, Motip, awunama goals. You are struggling at strike. Thiwa sizi team uthatha ipenalty uzoshaya iPaneka. iPaneka mfethu ishawa umuntu mhlawumbe osekore 2 goals egamini. Segcwalisela abantu wena. Angimazi. You need goals uyagcwalisela abantu, ugcwalisela kube njani? Sanibona bafethu igama lami nguSanele aka uDonsa Nkabi bafethu we are back with another video njengamanje ukuqeda kudlala iPolokwane City versus Mamelodi Sundowns umdlalo phela ngo 1-0 Courtesy to Allende goal 62nd minute Ikoro Allende. But before we get into the game bafethu njengenjalo please don't forget to follow us on YouTube at starting 11 XI 11 we number then bese kuba XI njenjalo bafethu ungihamba noSibuda socela nje ukuthi sikwazi ukuanalyze kahle bafethu singabe bias Sibuda ahamba kanjani Moja kunjani grand hayi mnandi maswethu okay bafethu asikwazanga ke ukuthi sibuke ilokhunja igame yelokhunja